udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuba siphinde sihlangane enkonzweni yesibili. Noma-ke abantu ngiyabona abaningi sebehambile, banika ithuba bebe ngaphandle ukuthi bangene. Kodwa-ke sibonga ukuthi bafikile. Sibonga ukuthi bafikile iy'vakashi zakho noma usithole. Sizoqhubeka-ke nezwi lenkosi nkonzo yokugcina yosuku. Ukugcina inkosi sesobonana-ke kusasa ekuseni uNkulunkulu engakalilandi ibandla. Uma engakalilandi ibandla sobonana la. Uma eselilandile sobonanapha. Kuphi? Uready? Oh, kuhle. Kuhle, sobonana ekhaya. Abanye yazi bathe sobonana ezulwini. Kuya ngokuthi uthatha ukuthi kusekhaya noma kusezulwini. Uma uphuma la ntambama uhamba uya kwaSibanibani noma uya ekhaya. Indaba khona ithi sizohlangana ezulwini ingasizohlangana ekhaya. Phela uma uya kwaSibanibani futhi akulona ekhaya leyo. Noma ngiphuma la ngiyabaNtsibande futhi akhona ekhaya ngiyabaNtsibande. Kodwa uma ngiye ekhaya ngizokusho ukuthi ngiya kwaSibanibani ukuthi ngiye ekhaya. Injalo nje lento ihlukile. Besangena-ke noma sibadedele bangena. Ngimkhumbula uJesu umhlengi, ngimkhumbula amalanga sengihuba siqhubeka-ke nendaba yethu. Indaba yethu ethi ubani isikhathi. Izothi uqhubeka-ke kancane namhlanje. Inkonzo lezi engingazi ukuthi zizophela nini. Ngoba uma wabuka lamavesi awu-5 akhuluma ngezinto eziningi. Sengizowafunda nje onke manje. Thola nje akhuluma ngezinto ey'ningi. Uma ungekho ekhaya lezwi, ngena ekhaya lezwi. Ulalele udle ukudla komphefumulo. Uma usekhaya lezwi hlala phansi unethezeke. uNkulunkulu uma esasibekile zenza lezi nkonzo. Ngiyacela ukuthi siguqe sithandaze siqale inkonzo yethu. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Ngiyacela ukuthi ube kanye nathi kule nkonzo yokugcina yosuku. Sibonge kakhulu Nkosi ukukhona bakho. Siyacela namanje uqhubeke ube phakathi kwethu. Ukhulume silalele futhi bese siyenza ngokuthe izwi linjengesibuko esizibuka kuso ukuze silungise lokho okungalungile. Udumo lonke lungolwakho. Siyabonga uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Timotheo wesibili sizoqala uverse 1 sidine kuverse 5. Ngithobeke-ke ngibingelele uma ukuthi bekukhona obengekho abefundisi ngiyabingelela. Omama befundisi, obaba, omama, intombi nensizwa. Insizwa encane siphathele uhlelo. Umfana futhi sebephathele nabafundi abazali bakho abafana. Awu umfana futhi. Hey manje. Bakhona osisibakho. Basekugcineni.
ningayabafana phambili yakufanele imali wafika ngengozi sobethemba intombazane awufana futhi heke nokho siyabonga uNkulunkulu uthini ngokumfana futhi ula kanye nathi enkundleni ngibingelele-ke ngiqhubeke sengigcine nomfana futhi oba nembashile iy'ngane ey'ncane ya ngicabanga ukuthi bengigcina ngize ngifike kumphathi wohlelo. Siyambonga kuNkulunkulu udumo lonke kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Sizofunda-ke Timotheo wesibili chapter 3 siqala kuverse 1 sigcine kuverse 5. Isihloko sithi abadukisi bezikhathi zokugcina. Ingakho-ke itheme yethu ithi ubani isikhathi, what time is it? Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima. Ukuba abantu baza kuba ngabazithandayo, nabathanda imali, nabazigabisayo, nabazidlayo, nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo, nabangenalo uthando, nabahlebi, nabangazithibi, nabangenabumnene, nabangathandi okuhle, nabakhapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu, nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu, kepha amandla akho bewaphika, labo-ke wobagwema. Yikho-ke ngithi zisazothatha isikhathi lezi inkonzo uma kuhambe ngendlela engicabanga ukuthi kuzohamba ngayo, sokhuluma ngezwi igama elilodwa kuze kube yiyo leyo nkathi. Njengamanje siqala uverse 2 ukuthi ngokuba abantu bazokuba ngabazithandayo. Ngiyacabanga sokhuluma ngabazithandayo namhlanje kuphela. Mhlambe nakusasa siphinde sikhulume ngabazithandayo. Ngoba abantu bazithanda. Yazi ukuthi uma ubukisisa kahle leli verse uyabona ukuthi konke lokho okulandela la kungenxa ukuthi abantu bayazithanda. Ake sibuke ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo nabathanda imali. Ngeke uyithande imali ungazithandi ngoba ngeke zenzeke izinto imali ingekho. So isikhathi esiningi abantu abangenayo imali abazithandi. Uma bezithanda bazama yonke indlela ukuthola imali ukuze ukuzithanda wabo kuphumelele. Ngoba ngeke kuphumelele imali ingekho. Siyahambisana. Bese kuthiwa-ke nabazigabisayo awukwazi ukuqhosha imali ingekho. Imali iyaqhoshisa. Bukela abanye abantu phansi. So-ke uqhosha ngoba kunemali kodwa ngoba uzithanda bese uyahluleka ukuthanda abanye abantu. Babukele phansi bangabi lutho. Nabazidlayo sekuphakama umuntu aphakamela abanye abantu. Nabahlambalazayo. Ngenze example uma nganihloniphi nginganazi ukuthi niyini ngingakhuluma noma yini la ngihlambalaza ngithi kusuka phi ekushuthi ngiyazithanda mangizithanda abanye abantu angibaboni. Izwi lenkosi lithi thanda umakhelwane wakho ngoba uzithanda wena. Ukuzithanda ongakwazi ukudlulisela komunye umuntu kuyisono. Iphini ukuzithanda ongakwazi ukudlulisela komunye umuntu. Lithi thanda umakhelwane wakho ngoba uzithanda wena. So indlela ozithanda ngayo idlulisele komunye umuntu. Uma ungakwazi ukudlulisela komunye umuntu futhi lokho ukuzithanda kuyisono. Silinganise ngabesifazane nabesisi abayithanda ngiyanisana ukuhlala isikhathi awe esibukweni enzani ezilungisi. Uma ungakwazi ukuhlalisa noma umuntu umsuka edoza la ngizokulungisa lokho kuyithanda kanjani kuyisono. Lonto engisho ukuzithanda kwakho ungakwazi ukudlulisela komunye umuntu
nangu umama uSithole uyapractice usulani kuye usulani kuye khona mbone emsula nje mbrother uzama ukukhombisa ukuthi uyamthanda manje kodwa umthanda ngaphakathi kwenu ukuze abone obani abantu lithi iBhayibheli umvuzo wakho unjani suwutholile ngathanda ukusinda ke le ndaba mayilungise umama uSithole wenza isinda kakhulu musuthanda umuntu phambi kwabantu ongakwazi ukwenza manje inona asikhuluma ngothando lomjolo la sikhuluma ngokuthanda umuntu ukuthi uzothi ngoba nakho ukuphatha kwabazalwane awuthi ke umphukulu sibani bani ngamazwi ahlupheka sibani bani niphatha udle ekhaya kube benobabili buzomnika ufuna ukubonwa yilabo abantu ukuthi uyaphana umbuzo wakho unjani usutholile uqala konke kuphi ekuzithandeni thanda umakhelwane wakho njengoba uzithandela yabona sikwakheke enye inkonzo nje manje ngokuhlola analyze lamagama nabangalaleli abazali akamlaleli umzali ngokusephakeme usezibone sengcono usebala leminyakana yakhe uyibona ibheke 21 usezibona ukuthi ungcono sasahlonipha abazali isuka phi yonke lento isuka ekuthenini uyazithanda uma uzithanda bese uthanda umakhelwane wakho ngeke umhlukumeze ngeke ujabulele ukubona umzali wakhe ebalisa ngawe ngeke ujabulele ukubona ubaba wekhaya ebalisa ngawe noma umama wekhaya ebalisa ngawe ethe anginandoda yinesithunzi anginamama kusho ingane umama wami uphelele enkambeni uyaphuza uzakhohlwa nokuthi ubani so ke umuntu uzithanda kwakho ongakwazi ukudlulisela komunye umuntu kuyisono nabangabongile khona abantu abangakwazi ukukhipha igama elithi ngiyabonga akakwazi ukuthi abonge azakhunjuza ubongile kodwa ubaba wakhe kunika ukuthi awuyazi ngikhohliwa uyakhohlwa ukubonga kodwa ngilibeka kubazali lelo cala ungafundisi ingane ukubonga so ukungabongi kusho ukuzithanda ngoba mawubonga usuke usho ukuthi lento oyenzelwe ubungeke ukwazi wena ukuyenza yikho ubonga mawungabongi utshela lokuphela lento ukuthi yazi unginike nami engazenzela uwazi uyihlupheleni wangenzela wanami engazenzela so awubongi uyadelela ungabongi zingaki izinto esingayibongi uNkulunkulu usokwabonga nje ukuthi uyaphila wabonga ukuthi uyakwazi ukucwayiza unyakazisa amehlo abanye bandwazile esibhedlela awakwazi ukunyakaza amehlo kodwa wena uyakwazi ukunyakazisa khona lento esingayinakile ejule ngendlela emangalisayo yazi ukusukuma nje uye etoilet uyochama khona abangakwazi ukwenza lokho ngoba bayagula angisaphathi ke ungayiwochama kuphela mawucabanga umuntu omdala ozingcolisayo uyajabula noma usuzomphipha yini thina singambonga uNkulunkulu ukuthi siyakwazi ukuya etoilet sizikhulule sibuye si right sibadle eniyamazi yazi ukumuhle kanjani umuntu uma ephuma etoilet ngoba usukade ukwenza into enzima ubuye semuhle sencwaba ezifu uyaphika ukuthi uphuma kodwa phezulu yonke lonto sinjani asikwazi siyabonga Nkosi athi mayisekushaya usugula kanti ulanda lento yakho ukuthi awubongi bese beyangithethisa ke mina ngathi ngiyathethiswa mina ekhaya lethu bamtsibani ngiyamthandaza uRoma 10 ngiyamthandaza uNkulunkulu kaMe 18 sengifastile sengikwenze konke kodwa ngisindi uthe wena ngizosinda uzothethisa mina manje kanti mhlawumbe uyashaya ushayela ukuthi akabongi ufunda baseRoma 1 uzwe ukuthi abantu abangabongi uNkulunkulu bashaka kanjani ubashaka buhlungu kanjani abantu abangabongi uyinikezele thuba ukuthi ngiliconfirm ngaze ngithi uRoma 1 kanti akuyena ngiyazi usheshe ngilibona ngifuna siye kulona
ngoba izoshintsha yonke le nkonzo. Ingavele ishintshe yonke. Ya uqale lapha ku verse 18 uzodina ku verse 32. Uzothola ukuthi ke abangabongi baqala lapha ya ku verse 20 mangaphazanga. Ngokuba okungabonwayo kwakhe ukuthi amandla akhe aphakade nobuNkulunkulu bakhe bubonakala kwasekudalweni kwezwe. Ukuba kuqondakala ngezenzo zakhe ukuze bangabi nakuzilandulela. Verse 21 ngokuba kuthe bengamazi uNkulunkulu kabamdumisanga kabambonganga njengoNkulunkulu kodwa balutheke ekuzindleni kwabo inhliziyo yabo engaqondiyo yabamnyama soyiqhubekela. So kunesijeziso ukungabongi, kuyisono ukungabongi. Ake sishintsheke lento. Wagcina nini ukubongwa? Ukubongwa umuntu akazi ngiyabonga sibanibani. Lithi iBhayibheli sadalela ukudlifa lokubusiswa. Uma umuntu ethi ngiyabonga, asikho isibusiso esidlula ukubonga. Angasho yonke enye into umuntu ekubusisa kodwa mayithe ngiyabonga uqedile. Wadinga nini ukubonga? Ukuthi awuzenza izinto ezinhle ngoba ubonga. Sibayeka abangabongi ngoba bengafundisekile. Kodwa nje ukwenza into enhle nje fanele ukubongwa. Wadina nini ukuyenza? Izinto ezincane esingazinakile zidala ukuthi umuntu angaphumeleli. Njengoba ngisho nje ukubongwa isibusiso. Lithi ke izwi nabangabongi kusho ukuthi banjani labo bantu uyayithanda lo muntu akakwazi ukubonga. Nabahlazisayo ahlazisa umuntu. Ahlazisa umuntu bazobe namahloni abazali bakhe ukuthi bamkhulise ngoba uyahlazisa. Niyabona abantu bayahlazisa njengamanje emhlabeni. Ngiyadlula nje kulezi zinto sisazoba nenkonzo egcwele ngalokho. Hlala wena ekhaya uzungaphuphi. Ziyasihlazisa izingane zethu zihamba nqunu la ngaphandle. Nenibone kodwa abantu besifazane sebahamba nqunu kungabi indaba zalutho futhi. Ukuzihlazisa leyo umphumela ukuthi isikhathi sokugcina abantu bazihlazisa. Ithina njalo esazi ngena kulento. uNkulunkulu besidalile sihamba nqunu. Sadla kulo muntu okuthiwe kungadliwa kuwona. Sase sibonda isihambaze sembala. Mase simbathisile uNkulunkulu sesifuna uhambaze futhi. Kanti sifuna enzeni lo uNkulunkulu? Ayikho into azoyenza phambi ukuthatha umuntu amfake esikogweni asho. Okubuhlungu abantu basazoma phambi kaNkulunkulu. Ngiyengizwa umuntu mayiphupha iphupho elimbi. Kuyafana wesisi wesifazane ethi yazi ngiphuphe ngelo umuntu wesifazane ngavele ngangcola. Hawu. Ngingezwe ukusho. Abantu besifazane abathanda kanti bakungcolisa. Nowesifazane ngiphuphe ngelo umuntu wesilisa ngangcola. Hawu kanti bayangcolisa. How much more umuntu ohamba nqunu phambi kwabantu. Bangakanani abantu besilisa abakubukile, bakhanuka, abakungcolisile, literal sense of ukungcola kolika moya. Uzofika ezulwini uma napha umnuku ungcolile. Uzongena kanjani ezulwini? Uzongena kanjani ezulwini? Ibantu abanjani ke abahlazisayo. Nabangenalo uthando. Khona abantu abangenalo uthando. Sikhuluma uthando lomjolo. Athi umuntu eyazi sibanibana ngempilo. Akanalo uthando. Uzozunga umphiwa nje wadala abantu. Osekufanele uphiwa abantu wena. Sijulile lesi sihloko. Nabahlebi. Uhleba njalo umuntu kusuka phi ekuthenini uyazithanda. So usebona amaphutha kwabanye abantu. Wokuzinika ukucabanga ukuthi asiphume ekhaya elifanayo. Niyazi asiphume ekhaya elifanayo. Masingaphuma emakhaya afanayo asifundile izinto sonke ngokufana. Wokubuka umuntu owenza into engazi ukuthi uyona uthi uqhosha kanjani enzalelo. Silinganise ngani?
ukudla imfoloko nombese. Umuntu ongakwazi ukudla imfoloko nombese uzayimisela. Uma ubuka ukuthi awubheka ukuthi ibambe yabuhlungu kanjani. Kuwantu ubambe kanjani lo mbese. Umbutho uhlezi kanjani etafuleni. Siyafuna ukwenza inkonzo wemama. Ukuthi angazi abaningi labazalwane babo. Sibeka amatafula la sifundisana ukudla. Yazi ukuthi uma uhlezi etafuleni udla, ufuneka itafula likuthinte la. Bona umuntu ubambe imfoloko nombese. Itafula kunegebhu nje. Kungakayi ukuthi ibambe kanjani indlela iposture ahlezi ngayo isho ukuthi akayazi lento. Kodwa manje uma u-understand ukuthi asiphume emakhaya afanayo ngeke umhleke. Yayibona loo nto le asiphume emakhaya, amanye amakhaya sifundisiwe kwamanye amakhaya bebengazi kwamfoloko nombese akwazi uphathwa. Thina sakhula sidla amasi ngesandla ukhanga alright uthele ku left ubusubekala okuthiwa amasadliwa kanjani. Ukhanga alright uthele ku left uye semlonyeni. Manje indaba zemfoloko ke nombese uzazela. Into emnandi ezulwini siyafana songena sonke. Okumnandi wasezulwini yonke into yasezulwini uvela uyaza ufundiswe. Makudlonga imfoloko nombese uyofike wazi. Makudliwa ngani noma ngani ongeyona imfoloko nombese siyoyazi into emnandi yasezulwini. Yikho lithizi lenkosi khona indlela okuyohanjwa kuyo okuyothi nabayiziwula ngeke baduke kuyona. So into yasemhlabeni le ukubukelana phansi. So uma ungakwazi ukuthatha uthando othanda ngalo ozithanda ngalo ukudlulisela komunye umuntu luyisono lolu thando lwakho. Kuthiwa nabangazithili abantu abangakwazi ukuzithila azikhuze nje. Yazi kumnandi uba isocial ikhuzayo uzikhuze nje. Hayi mina ngeke ngiyenze lento ayingifanele ngumntwana kaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu utholakala la atholakale yonke indawo nje angakwazi ukuzithiba awuyihlazo le. Nabangenabo ubumnene beyafuneka ubumnene umuntu abemnene. Yonke le nto ihambisana nento eyodwa ukuzithanda. Sikhuluma ngabantu abazithandayo nabangathandi okuhle. Ngiyibukwazi ukuthi kuyisono ungakuthanda into enhle. Azikhona abantu abangayithandi into enhle. Angiphathi khona mayenzekela omunye umuntu ufuna yenzekele yena yedwa unomona. Nabakhapheli esiphila esikhathini sabakhapheli. Akukhaphele umuntu uzalwa naye. Akukhaphele umuntu ewumzali wakho. Ngokusho njalo uJesu kuMatthew 10:34. Uthi angizelanga ukuletha ukuthula kodwa ngiletha inkemba phakathi kwabantu. Phakathi kaMama nendodakazi, ubaba nendodana. Babezala nomkhwenyana. So uzoletha ukuxabana, hayi ngoba eqonda ukuletha ukuxabana. Ngoba mawusindiswa wena usunomoya kaNkulunkulu abantu bengasindisiwe sengiqabela. Ngoba kushayana umoya ongcwele namadimoni abakulaba abantu. Noma ngabe uthanda kanjani ngeke nikwazi ukuzwana ngoba umoya kaNkulunkulu okuwena awukwazi ukuhlala le ndawo ohlezi kuyona. Kuphatha ukuthi abantu basindiswa noma uqoqe impahla zakho uyaphuma la ekhaya. Uma ungaphumi umoya ongcwele uzophuma kuwe. Uma ungaphumi umoya ongcwele unqobela amadimoni aphume basindiswe nabo. Okodwa nje ufuneka kwenzeke. Manje ke uthini ke? Uzophuma uthathe impahla uhambe uhlulekile noNkulunkulu wakho ukuphendula laba bantu. Yikho ke uJesu angilethanga ukuthula ngiletha inkemba. Ngoba nizoxabana nixatshaniswa into iyona. So ke abantu abangathanda okuhle nabakhapheli nabanamawala nabakhukhuma eziba namawala. Angiboni umuntu useyathetha izwi seliphezulu kodwa sesenzeni bakithi. Sathethiswa nje sekwenzekeni unamawala. Afuneki umuntu onamawala. Umuntu oseqoqolisa njalo sonini. Nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Ayike baningi ke la bathanda injabulo. Kumanje nje abanye abezange enkonzweni bamenyiwe ngoba la beye khona yajathula. Abezange
So umuntu abe nesibindi sokukhathanisa injabulo nomdali wenjabulo onamandla okukuphonsa esihogweni akufakele nje ukuthi awuyange enkonzweni kwakufanele uye wakhetha. Awubuze umuntu othile ngakithi hey uza ngesonto ngike enkonzweni mina ke namhlanje. Thola ukuthi umfundisi azashintsha isikhathi senkonzo ngoba ujaha ukuyobuka ishift ngeParis kwi-TV. Sefuna kushintshe wonke umuntu ukukhonza ngesikhathi esithandwa uyena. Bathanda injabulo kuNkulunkulu. Konke lokho kusukaphi ngoba umuntu uyazithanda. Ngekhathi izokugcina abantu bazozithanda ngendlela ezingafani. Number 5 ke ngiyosaba abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akho bewaphika labo ke obagwema awukhulumi nanabo, you just avoid them at all cost. Bagweme nje bantu abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akho bewaphika. Into engeke ukuba nesimo sokumesaba uNkulunkulu amandla awaphika. Ngelinye ilanga kwagulwa omunye umntwana, bathi umntwana ngoba umntwana intombazane esize ekhaya ithi mayigula iphethwe ibhande iyahamba ke eclinic, mase kuye eclinic isizothi cela umkhuleko. Anisengizwele emsekliniki ithi mina ubani omkhulu kuNkulunkulu neclinic uzodina ngoNkulunkulu kodwa uqale ngeclinic. Isimo leso sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla awaphika. Akusona isona ngeclinic ningangizwa kahle. Kodwa bekufanele uqale ngomkhuleko udine ngeclinic. Uqala ngeclinic udine ngoNkulunkulu. Isimo sokumesaba kodwa amandla awaphika. Kapelani-ke ungabi nesimo sokuba umntwana kaNkulunkulu kodwa amandla awaphika. Singawaphika amandla kaNkulunkulu. Awenzeki kubantu abangakholwa. Awenzeki futhi uNkulunkulu mayengathanda enzeke. Sengisho kaningi lento ukuthi yasivula impela khona la. uTimotheo chapter 4 wesibili ukhuluma ngomuntu amshiye egula. uTrofimo wamkhulekela kodwa akasindanga. uPawulo uthi akusindisi uPawulo, usindisa uJesu. Akusindisi ubaba uNtsibane, kusindisa inkosi uJesu. So asiyeke ukuthethisa abantu ngokungasindi kwethu ezifweni zenu. Ngoba usindi nje akuzihlola indaba ungasindi. Mhlambe kunezona eziwudonga ezikuvimbela ofanele uzivume yikho ungasindi. Uverse 20 chapter 4 Timotheo wesibili uthi uErastu wasale eKorinte kepha uTrofimo ngamshiya eMilethu egula. Umshiya kanjani uPawulo umuntu egula? Mawufunda lapha kwizenzo kuthiwa kwabe kwathatha indwangu zikaPawulo zabekwa kubantu abagula ubasinda. Kodwa khona umuntu amkhulekela kangasinda. Ngoba kusindisi yena. uPawulo ayinenkinga yamehlo, yilo leliva athi wahlatshwa yivo. Wazikhulekela wancenga uNkulunkulu akamphilisanga emehlweni akhe. Wayengaboni kahle, wayibona kodwa hayi kahle. Ngoba kuphilisi yena, kuphilisa inkosi uJesu. So kufanele sizigadeke lezi zinto. So udina umuntu esenesimo sokumesaba uNkulunkulu. Mawubheka ngapha ku 1 Corinthians chapter 5 verse 23 uthi ungabusaphuza amanzi odwa kepha phuza iwayini elingcosana ngenxa yesisu sakho. Utshela uTimotheo okungukuthi uTimotheo uPawulo wayesehlulekile ukumkhulekela wasini. And uTimotheo wayengumpostoli naye wahluleka ukuzikhulekela. Uthi phuza iwayini kancane ngenxa yesisu sakho. Sebekhathele ukumkhulekela kasini. Lokho akusho ukuthi akakholwa uwini. So kunezifo esingeke sisinde kuzo ngoba uNkulunkulu usibambile ngazo. Uyabona mhlawumbe usibani bani bayingasinda la ngeke abambeke. Uthi ngimbambe ngalokho ukugula lokho. Wena usiyadika ibala ke siyakukhulekela awusindi. Akuthini esisindisayo. Mawungabamba leyo nto usuzihlola ubuze uNkulunkulu kungani ngingasindi.
Ngakho ke ukuzithanda ongakwazi ukudlulisela komunye kuyisono. Ngobumyalelo wesibili uthi ofana nawo uthi uJesu, othanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. Ngakho ke uma uzithanda ungakwazi ukuthanda umakhelwane wakho ngendlela ozithanda ngayo kuyisono. Awukwazi ukuzithanda ngaphezulu kwamakhelwane. Awukwazi ukuzithanda ngendlela ongeke uyidlulisele kumakhelwane. Uyedwa umuntu ofuneka umthande ngaphezulu kwakho. Umyalelo wokuqala othi woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho. Kuma 12:30 kuze kuthiwe nangawo onke amandla akho. So ngayo yonke into onayo thanda inkosi uNkulunkulu wakho. Abanye abantu abaphumeleli ngoba kunezinto abangakwazi ukuthanda uNkulunkulu ngazo. Makuthiwa mthande ngayo yonke into yakho. Khumbula istatement engangasenza futhi hayi kanye ebandleni. Ngathi ngoba ungibona ngigqokile nesuit engifakile akusiyona yami kaNkulunkulu. Ukumthanda lokho umnikeze konke nokumbatha nani. Uthi akusikhona okwakho kungokwakhe. Siyacula sithi thatha izandla zami uthathe inyawo zami. Mnikeze nempahla zokugqoka, mnikeze izingane zakho, mnikeze umkhwenyana wakho, mnikeze unkosikazi wakho, ungabi nalutho. Ngoba vele kungokwakhe. Yazi ukuthi uNkulunkulu uyisimanga. Ma efuna ukwephutha kokugqoka ngakwephutha uhambe nqunu manje mophuma la. Akwephutha. Kanjani na vela kusanganise ikhanda. Ungabona into wrong sibona umuntu ekhumula nje. Afana umhla izalo. Aphumela ahambe. Usiyagula ekhanda umphuthile uNkulunkulu. Sikhonza uNkulunkulu oyisimangaliso. Akufanele simphakamele, simqhoshele. Mthanda uNkulunkulu ngakho konke nakho. Umbonge ngakho konke nakho. Abanye bayasebenza abakazi bambonge uNkulunkulu. Bethandaze ufuna umsebenzi uyawuthola akaze ambonge. Fanele sengiyangazi ke mina ngikhuluma umbonga uNkulunkulu ngemali, ngikhuluma ngemali. Ngeke ngifundiswe imali mina. Ngisho ubonga uNkulunkulu uthi ngiyabonga Nkosi usengasebenza. Uthandaze nje lo mkhuleko. Awukazi umbonga. Nina basha enisebenzayo. Senake nambonga uNkulunkulu ngabazali benu. Abanenze nasebenza lemsebenzi emihleni nayo. Ubiza inkonzo nje ekhaya. Kushe nje inkonzo impela nje ayingalutho. Ngizobonga uNkulunkulu ukuthi abazali bami basaphila ngile into engiyona ngenxa yami. Ukubonga uNkulunkulu it's very important. Kudala ukuthi ungazithandi ngoba sisesikhathini sokuzithanda. Umuntu anqumela umzali wakhe emotweni yakhe na ukuthi umzali wakhe akazogibela uzoyingcolisa imali emoto. Uzoyingcolisa baba lemoto. Kanti uzalo ubani kahle hle? Ithi mayisibuya lento ikuluma kusasa because it will bite you. Awusakhumbuli ngoba umenzi wakho umenzi wakho. Ngakho ke asimkhonzeni uNkulunkulu sihambe ngalendlela efunayo. Uyamthanda yini umakhelwane wakho ngendlela ozithanda ngayo wena? Uyamthanda yini? Kwenze kanjani phela lengadlili? Wena udlile. Kwenze kanjani inqabani iqatshaniswe izingugu zakhe ezingene ngapha kwakho zenza umonakalo noma inja yakhe efika ngena adla amaqanda. Maphela uyamthanda njengoba uzithanda wena. Kufanele ningaxabani. Nixoxe udaba nidlule futhi ungazenzisi. Uyamthanda yini uNkulunkulu ngaphezulu kwendlela ozithanda ngayo na? Sikhuluma ngezwi la elithi ngesikhathi zogcina abantu bazokuba ngabazithandayo. Kuyisono ukuzithanda ngendlela ongakwazi ukuyidlulisela komunye umuntu. Umyalo omkhulu esengikhulumile ngawo. Woyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, ngayo yonke ingqondo yakho, nangawo wonke amandla akho. Indaba uJesu akhulume ngenhliziyo aqale ngayo.
uyithanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho. Uyamthanda yena uNkulunkulu ngenhliziyo yakho. Thanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Kuzo zonke izinto azibalayo uJesu ukhetha ukuqala ngenhliziyo. Yindaba. Iyona lenhliziyo ekwenza ungamthandi uNkulunkulu. Iyona lenhliziyo ekwenza ungamthandi umakhelwana wakho. Iyona lenhliziyo ekwenza ukuthi mawuthandaza uvuke inhlamba kuwe ezithuka uNkulunkulu nomoya ongcwele. Yiyo lenhliziyo. Abanye banenkinga efana nale and ngokukhalelwa nokudatsukela. Ngoba lento kuwe and masilalela kahle izwi lenkosi lapha kuMateyu chapter 12 verse 31 uthi uJesu abantu bakuthethelelwa zonke izono nokuhlambalaza kepha ohlambalaza umoya ongcwele akayokuthethelelwa kuleli nawelizayo. Ubhizi uyathandaza uyalala ufuna ukulala vele kuvuka inhlamba lithuka uNkulunkulu lithuka umoya ongcwele. Uzongena kule phezulu. Khala. Musukufa sikhona. Bika inkinga yakho ukuthi unenhliziyo embi ethuka uNkulunkulu. Unenhliziyo embi engenzi lento oyifunayo. Ngoba mawuthula ungakusho lokho usenkingeni. Verse 32 Mateyu 12 ilona loyo okhuluma izwi elimelene nendodana yomuntu uyakuthethelela kepha loyo okhuluma elimelene nomoya ongcwele akayukuthethelelwa nakuleli izwe nakwelizayo. Iyo lenhliziyo ekwenza uthuka uNkulunkulu nomoya ongcwele. Uthi kuJesu uthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Simelwe ukuthandana ngenhliziyo. Simele ukumthanda umuntu ngenhliziyo. uJesu Kristu inkosi. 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 Ngiyababona nje abanye sebelele sebezumekile. Iyo lenhliziyo ekhohlisayo. Njalo umprofeti uJeremiah kuJeremiah 17 verse 9 inhliziyo yakhohlisa ngaphezulu kwakho konke futhi imbi ubani ongayazi. Sihlulo kwazi inhliziyo zethu. Iyakhohlisa inhliziyo ngaphezulu kwakho konke. Itshela ukuthi umuhle, itshela ukuthi ungcono kunobani. Itshela ukuthi uhlakaniphile wena esikoleni mawufunda. Laba abanye bayizilimi inhliziyo nje sho lokho. uNkulunkulu angayithatha nje uphazima kwaso yonke lonto leyo. Iyakhohlisa ngaphezulu kwakho konke futhi imbi ubani ongayazi. Yikho kuthiwa kunendlela ebukeka inhle emehlweni omuntu othi isiphetho sawo simbi. Yini lento enze le ndlela yayinhle inhliziyo. Injani yakhe inhliziyo? Inhliziyo zethu zisenzela izinto eziningi sisebasha. Izakunika unkosikazi kwenhliziyo yakho. Zakubonisa umuzi wakho washada waqeda wathola izingane. Umcabango owodwa nje inhliziyo le. Ngoba njani iyakhohlisa. The heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? Okusho ukuthi beyond cure. Kusho ayilapheki ngokwabantu ngendlela embi ngayo. Yedwa umuntu ongayilaphi inhliziyo yakho uJesu. Izinto ezimbi zivela enhlizweni. Ingakho uNkosi uJesu uma esitshela ngomthetho omkhulu uqala ngokuthi athi wothanda inkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo ngoba inhliziyo iyona edukisayo. Inhliziyo iyona efakana ehlathini. Inhliziyo iyakwazi ukuzenza uNkulunkulu. Thola umzalwane athi uthe uNkulunkulu akube ukuthi uthi umuntu eyihlola leyona
Phela le nto ayiveli nje uNkulunkulu. Inhliziyo isimkhohlisile. Iyakhohlisa inhliziyo. Akhuluma uSathane ngenhliziyo yakho futhi kukhuluma uNkulunkulu. Inhliziyo iyakhohlisa. Iyona ofanele sithande ngayo uNkulunkulu. Thanda uNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Ngawo wonke umphefumulo wakho. Umphefumulo uqobo lwakho. Inhliziyo umphefumulo womuntu uhlala egazini. So mawuthanda uNkulunkulu ngomphefumulo wakho wonke usho ukuthi ungamfela bengachitheka igazi ngenxa kaNkulunkulu. Siyeza ke leso sikhathi. Sizobona nanka amehlo mabili ekhaya. Wabazoma bakhapheli. Bongena kukhonzwa kanje. Bathi nenkani nina sithe vale yekani ukukhonza. Siqala ngawe mfundisi. Nonke mphikela uJesu. Angithi ukuzendezindela. Soshalo umphambili bese nimphika. Ayishayela inkembe ikhanda idingqeke phansi. Ubona intshebe emhlophe ibheka phezulu. Ukhona la osathi ukhonza uJesu. Uthule ukuthi cwa. Kothula ukuthi cwa. Siyeza leso sikhathi. Masikhathi kancane. Umphiki uJesu. Uhle ngaboqala ngami mina ngoba sengifike. Sala wethu umphiki ngilindele ngibheke phela ezulwini. Ngithi uyangena. Lutho wasalwa phiki. Nkosi yami. Bathi ngizosivuma isona. Enenze njalo. Usenze ukuthi uzosivuma. Awukho umnikelo ngesono esoniwa ngamabomu. Funda amaHebheru 10 verse 26 and 27. Awukho umnikelo wesono esenziwa ngamabomu. Kuphela ukulindela umlilo ozoqeda amaphiyankana. Khona izono mhlawumbe ongazenza bese uyasivuma mhlawumbe uthethelele. Yabo lesokuphika uJesu nokukhohlwa ukuthethelele kusona. Umphika ngoba ubona inkemba. Anena akakuphikanga wafa ngenxa yezono zakho ale ngesiphambanweni. Akazange yena aphike washaywa wagwazwa wenziwa yonke into. Wena nje usiyaphika nje. Kanti uzofuye kubani? Nathi uzofuye kuye nje. Uphikelani ngoba ufuya kuyena. Ushuthi kunezono ezifihlile ezidala ukuthi umphiki. Uthi ke loyo namahloni ngami phambi kwabantu nami ngoba nezinhloni ngaye. Ngakho ke inhliziyo iyimbi yakhohlisa ngaphezulu kwakho konke. Uthi ke uJesu maye address inhliziyo. Befikile abaFarisi bekomlena Nkosi indaba abantu abafundi bakho bedle ngezandla ezingahlanjiwe. Uthi uJesu okungena emlonyeni akumngcolisa umuntu. Matthew 15 verse 18 ngepho ukuphuma emlonyeni kuvela enhlizweni. Lokho ke kuyamngcolisa umuntu. Ngokuba enhlizweni kuvela izindle ezimbi. Enhlizweni kuvela ukubulala. Enhlizweni kuvela ukuphinga. Enhlizweni kuvela ukufebe. Enhlizweni kuvela ukweba. Enhlizweni kuvela ukufakaza ngamanga. Bangaka abantu bafakazele ngamanga. Uphika into yenzile. Umboza abanye abantwana usakhula lapha untshontsha ushukela. Uthi hayi akumina ubulala isitho uthi akumina ngazi unyula ukudla empodweni. Sisazoma phambi kaNkulunkulu ziyavunywa izono. Kusukela ku4 years uthunywa ungafuni. Buya noshintsho ongaphelele utheyiphi imali. Uthi hayi awazi wena bakunikezele imali wazi kahle uthenga ichepisi ulichepisi. So ngena kuliphi izulu. Yabona izono zokungane yinixoxele. Ekungene ezulwini ngazo. Bekufanele ke sithole ithuba nje lokuvuma izono. Usukela usukeni olulodwa uzele uze kufika ku4 years uyasiqala ukuvuma izono. Ngoba kunezono eziningi esizenzile singazi ukuthi siyona sizingane. Kubhola indaba ngaxoxela umama uGumede saba senkosini. Ngesikhathi evunyiswa izono uNkulunkulu kwafika la kwaveza iscreen phambi kwakhe.
kwavezwa ingane eno 18 months. 18 months unyaka nowafa ngithi. Mayisiveziwe ingane iminyaka zisi. Nangelele. Mayisiveziwe ingane eno 18 months. Uyabuza uyayazi le ngane? Uthi angiyazi. Livele igama lapha kodwa ngicabanga ukuthi uyena. Belibona igama elifana neyalo. Isiyavezwa le ngane. Iyakhala. Mayikhala le ngane ayilifuni ibele. Abathebezama unina ayilifuni. Tuphinde yazi le ngane ayangiyazi wena lo uno 18 months. Bese ngidlala ivideo. Wamshiya umama wakhe wamlalisa ephethe ukuthoma. Wahamba unina wathi ngikuthuma emfuleni yokha amanzi. Mayebuya namanzi ingakafika ekhaya phaphama ingane yakhala. 18 months yakhala ingane wafika unina engena ngokukhala kwayo wabeka amanzi waphuthuma kuyona igona wathi ayincelisa ayifuni ibele. Kodwa uyasibona isono sakho sokuqala sokudikila 18 months. Asikwazi ukukhumbula izono ka 18 months. Kodwa mhlambe kuyadinga ukuthi ukukhuleke nje ukhale kuNkulunkulu Nkosi izono engasoze ngazikhumbula ngicela ungithethelele. Kwathi isono sakho sokuqala lesi uyadikila. Number 2 awuthukuthe uyathuliswa ufuna ukuthula. No 18 months unolaka uthukuthe. Yayibona le ngane yazikhathula ithi 18 months. So kena kuliphi izulu? Uzazivuma izono zakho za 18 months. Mina ngisho lezo ngazazi kodwa ukhale kuNkulunkulu. Lelo vangeli ke mina ngiliphethe elingenisa abantu ezulwini. Bese bethi ngiyalivala izulu, angilivala izulu. Mangikutshela izinto ezinjengalezi ngifuna ukuya nawe ezulwini. Ngoba mangafuna ukuya nawe ngeke ngikutshele lena. Ubuza abazali bakho uma usenabo, ngangiyingane enjani bazokutshela. Usuxolisa kubona, ngiyaxolisa kubuhlungu. Ngoba nale yakhe izokuhlupha. Lapha kamakhona amanzi aphinde ame. Le yakhe izokuhlupha. Sithi izulu zehla ngamphimbo omunye. Sithi ngisi what goes around comes around. Wakhala umfana webhulu. Yayixoxa omunye umfundisi Leon. Wakhala umfana webhulu. Babekhile behlezi eplazini. Waxabana noyise. Mayiqeda ukuxabana noyise emshaya uyise senamandla yena wakhetha ungumshaya wamhudula ngenwele ephaseni. Omhudula indlela emshaya ngayo omhudula ngenwele wamiyeka la miyeka khona. Yahamba iminyaka washona uyise yakhule yakhe indodana. Lofika usuku baxabana. Yenza exactly into ayenza yayingekho. Yamdonsa ngenwele wezwa lekhala mntanami ngagcina lamhla ngidonsa umkhulu wakho wathi umfana ngangingekho lawo wadlula emdonsa. Ngoba isono sakho sokufumana uhlushwa ingane yakho nje ngokubheka ukuthi akuwena nowawunjani. Akubuyi iningi induku owazenzayo kubazali bakho. So isono siyavuma umuntu uyayithoba umuntu uyaxolisa kuNkulunkulu nakubantu onene nawo. Sikhuluma ngenhliziyo ukuthi ngcolile imbi. uJesu Kristu inkosi. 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 Uyazibona izinto ezivela enhlizweni Hey. ziyabuya Hey. zibuya ungasakhumbuli. Umbuzo ukuthi ubani isikhathi ewashini likaNkulunkulu. Lezi zizinsuku zokugcina. Inhliziyo engenalo izwi iyakhohlisa imba iqondakala. Fida inhliziyo yakho ngezwi. Inhliziyo njengenalo izwi. Mofunda amaHubo 1:9 verse 11. Lithe enhlizweni yami ngiyalonda izwi lakho ukuba ngingoni kuwe. Wona ngoba inhliziyo ayinalo izwi.
Sikhohliswa abantu besitshela konke ukukholo kungekho ngoba awunalo izwi. Basitshele lokho abasitshele lokho, abasitshele lokho abasitshele lokho, awunalo izwi. Ngike ngabona elinye iwindi kulezi insuku ngilivulele umama uNtsibande ngibonisa abantu abangixekayo ngazi noma ku YouTube noma ku Facebook noma ku TikTok. Yazi ukuthi njengamanje ngiyazi bazolalela futhi. Khona into engijabulisile lokhu ukugxekwa kwami. Yazini ngeke umuntu angigxeke engangilalelanga ngishumayela. So njengamanje bahamba neve nyama yabona ngishumayela nje bayocubungula intshumayelo yami bafuna abazongigxeka kuyona. Bangigxekile noma bangigxekanga ngibashumayezile. Ngitshele lokho uNkulunkulu wathi ngijabule. Ngoba very space engoperator kusona sesiphakeme kangokuba ngifanele ukugxeka. Kuzogxekwa abani mangagxekwa ngoba ngilalela umhlaba wonke. Kodwa akakwazi ukungigxeka umuntu engangilalelanga. Ngoba uzoyilalela yonke inkonzo afune lento azoyifaka ku TikTok angigxeke iqiniso lithi ungizwile. Into engiyithanda ungizwile and uzohlulelwe ezulwini ngaleyo. Ngike ngaye ebank kuleli sonto. Ngathola insizwa engiphathe kamnandi ngendlela emangalisayo. So ke siyaxoxa ke size sifike ukuthi ngivulele ku YouTube inkonzo zami. Hawu ithi mayiqala ibona. Hawu kanti uwe baba lo okhulume ngokuthi zingafuywe imbuzi. Ngathi mina mina impela. Wena uthini? Akangiphendula. Ngathi mina ngeke usuke ekhaya uthi uyothenga imbuzi esilaheni. So ayidayisi imbuzi esilaheni. So umzalwane odayisa imbuzi ngiyakuphinda lokho. Odayisa imbuzi ukanye nalabo abayithengayo beyokuhlabela amadlozi. Ngosuku lokugcina uzobeka icala lokuthi ulekelelile umuntu efuna imbuzi yokuhlabela amadlozi wayithola kwakho. Usazophendula. Ngakho ke sengibanikile bazophinda bathi uphindile futhi lo mfundisi. Ngesikhathi bethi uphindile bazobe benjani bengilalelile. And ngifuna ukunitshela nini engibhize ngigxeka mina nisazohlulelwa ngalezi intshumayelo engishumayela ngoba zisezwini likaNkulunkulu. Yenza okuthandayo. Kodwa yodwa noma yesibili into ofuna ukuyazi wena ungigxekayo Isaiah 54 verse 17 asikho isikhala esilolelwe mina esophumelela nalolu ulimi lwakho lungivukela luzohlulelwa. Ife ngilikezwe uNkulunkulu. Qhubeka ke wena uye ukusindisa ugxekane nezintshumayelo zami ngoba kuzona ezami ezikamoya ongcwele uqobo. Owona umoya ongcwele ngeke athethelele kuleli nakwelizana. Ispace engoperator kusona. So anginandaba ke nomgxekwa. Mina ngijatshulisa ukuthi uyilalelile intshumayelo yami. Yabona nje kwi-weekend nje hawu bazoyilalela bafune lento bathi uphindile. Ngesikhathi bethi ngiphindile bayakhohlwa ukuthi uthe uJesu John 12:48 ngeke ngisanehlulela izwi engilikhulumekile elizonahlulela. So labo bantu sebehlulelwe ngaphandle ukuthi baphenduke. Mina ngangibabambele lutho yabaxolela ngoba basetshenziswa isitha ababoni isitha siyabadayisa ukuthi bathole intshumayelo abazohlulelwa ngayo wena bothi bafuna intshumayelo okungxeka. Inhliziyo enezwi ayimthuki uNkulunkulu. Inhliziyo enezwi ayimthuki uJesu Kristu inkosi yethu. And inhliziyo enezwi ayimthuki uMoya Ongcwele. Inhliziyo yethu masisebenzise ukufuna uNkulunkulu. Athi amaHubo 1:9 verse 10 ngikufunile ngenhliziyo yami yonke mangingaphambuki emiyalweni yami. Masimfuna uNkulunkulu ngenhliziyo. Kusho ukuthi labo abantu abanenhliziyo ezibhedayo
ingoba bamfuna uNkulunkulu ngenhliziyo, bamfuna ngokwazi kwabo, bamfuna ngengqondo. And uma umfuna ngengqondo uzomthola ngengqondo abese ngakusiza. Mfune ngenhliziyo khona ezoguqula inhliziyo. uJesu Kristu inkosi. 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 uNkulunkulu ke uyayivivinya inhliziyo akayishiyi. Mina ke ngithi uyayivivinya injini. Ngoba inhliziyo yinjini yomuntu. So umuntu okwazi ukucheck injini yemoto ayixhume kwicomputer ayicheck ayivivinye. uNkulunkulu wethu uvivinya inhliziyo. Sho njalo uJeremiah 17 verse 10. Mina Jehova ngivivinya inhliziyo, ngihlola izinto ukuba nginike kube lo naloyo njengezindlela zakhe, njengezithelo zezenzo zakhe. I the Lord search the heart, I test the mind, even to give every man according to the fruit of his doings. Ngiyalithanda leli verse. Ngoba nabenza okuhle likhuluma okuhle kubona. uNkulunkulu uvivinya inhliziyo yakho. Ukuthi uyivivinya kanjani kuthanda yena. Wavivinye kaJobe ngelinye ilanga, walahlekelwa iyo yonke naye. Kodwa wayazi ukuthi one day uzobuyisa konke okumlahlekele uphindwe kabili. So asinandaba thina uNkulunkulu mayivivinya inhliziyo zethu. Ngoba there comes a time la ezo repair khona ukuzivivinya kwethu. Kodwa khona abantu abakhala abafuna ukuvivinya, bafuna kube smooth. Thu uNkulunkulu asidalela ukuthi sibuso, kade asibuse sinqoba umhlaba. Bizwa abantu bazonqaka ikhiye la ePolpit. Ikhiye zani? Lento uzofuna ishiye la. Asinqaki thina ikhiye. Sinqaka izwi likaNkulunkulu elingukuphila. Asinqaki imshado la. Sinqaka izwi likaNkulunkulu elingukuphila. Ngoba ugcina izwi enhlizweni uzoshaya. Mawugcina izwi enhlizweni uzoba nemoto. Mawugcina izwi enhlizweni uzothola umsebenzi. Yonke into izoqhamuka ngezwi, ngoba izwi ulizwi. Ulizwi uNkulunkulu, wayeka uNkulunkulu ngaphandle kalizwi okuvelanga lutho. So mawunolizwi, unezwi uphelele. Kodwa abantu bafuna ukukunika izinto ezingcenge. Uzoyithola ke le moto enqaka ePolpit. Hambe ngayo insuku ezibili ezintathu igingqofe ubhekane nolizwi. Awunalo izwi usuzobhekana nolizwi. Ngoba lento etholile ayinikwa ngolizwi. Ngakho ke lezi izinto zisibonisa ukuthi ubani isikhathi ewashini likaNkulunkulu. Lithi ke kepha yazi lokhu ukuthi izinsukwini zokugcina kuza kuvela isikhathi ezinzima ngoba abantu bazokuba ngabazithandayo. Ukuzithanda kuvela enhlizweni. Yikho sigqile kangaka kule nhliziyo. Ngokucela inkosi ke kusasa sizoqhubeka khona enhlizweni. Make sikhuleke. Ushe umsebenzi yonke mihla ngisela mangeshumaye zoma ezelo khona gothi mangipeta sengilizwa igama Baba egameni lomfowethu uJesu siyabonga. Nangaso lesi sikhathi nangayo lenkonzo. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngoba uNkulunkulu okhulumayo phakathi kwabantu. Abangazi nabangekho kumoya bakhomba umuntu ukuthi ukhulumile kanti akuyena. Sesishilo Nkosi wasikhumbuza ukuthi bazobe besho kusukela ngomsombuluko bathi lo mfundisi usethe kanti abazi ukuthi bekungakhulumi yena. Wena Nkosi okukhuluma uqashe kuyena. Siyabonga Nkosi ngevangeli eliphila usinikeze lona. Ivangeli esilithola kwizenzo chapter 2. Ivangeli eliqabileyo ezweni kulesi sikhathi, kulezi insuku zokugcina. Kodwa siyabonga Nkosi ngethemba nangesethembiso sithembise sona. Siyazi ukuthi wena unguNkulunkulu ezulwini
unguNkulunkulu emhlabeni, unguNkulunkulu ezinzulwini zonke, unguNkulunkulu wezethembiso. Zonke izethembiso ngawe zinguyebo futhi zingu-amen. Siyakubonga Nkosi, nanti ibandla lakho liletha kuwena, uyalazi uyaliqonda. Philisa abagulayo, usiza abalimele emphefumulweni, ubelaphe Nkosi baphile. Sibanikela kuwena Nkosi bonke ibandla lakho leli, engicela ukuthi uma ubuya Nkosi uhlithe lingasali, babiyele kubagcine njengenhlamvu yeso lakho, usho njalo kuMahubo 17:8. Babiyele ubagcine, singabibikho isikhali esilwelelwe bona siyophumelela. Isaiah 54:17. Siyabonga ke Nkosi namanje ngakho konke, busisa le ndawo, busisa lo muzi, busisa leli khaya, busise onke amakhaya are-represented ngabantu abafikile la, ukuba Nkosi ukufika kwabo la kushintsha ikhaya labo, kushintsha imindeni yabo, kungena izibusiso, ngoba wena unguNkulunkulu ophilayo. Siyakubonga ke Nkosi, udumo lonke silinikeza wena. uJesu Kristu inkosi. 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 Amen. Amen. Siyambonga ke uNkulunkulu kakhulu, sifikile emaphethelweni enkonzo yethu. Noma usithole kusasa ekuseni singenasikhathi. Ashintshe noma usithole. Ngezwe ngathi nomzweni singafiki late thina sifuna uba senkonzweni ngo-9 liyaqala uhlelo. Noma liqale late. Kodwa ngimtshela into engingayazi. Kunabazalwane abalindele enkonzo kakhulu ngamaSunday, abakhonzi baxoshiwe emabandleni abo, baxoshela ukuthi bathi uJesu Kristu inkosi. Baxoshiwe abanye babo baxoshiwe kodwa basakwazi ukukhonza, sebevuleka amehlo ekhaya lethu. So ke ukuphuma late kwenkonzo yaSunday ubiza ukuthi abantu bazokhonza late, balindele inkonzo bese beyahlala nemindeni yabo, babeka ifoni la balalela inkonzo sebekhonzile. So ke ngamanye amagama ke uma singene ngo-10 kusasa ukuthi ukufakazi lokunye akukho, kodwa masiqale ngo-9 kusasa ngokudinwa inkosi ukufakazi nakho konke kuzoba khona ukuze inkonzo iqale ngo-10, intshumayelo ngo-10 noma 10:30 latest iqale intshumayelo, inkonzo ifike kubantu kusenesikhathi, bayilindile masingabapanishi. Nawe nje mawungaqala uzenze izinto zasekhaya lezwi enkonzweni yakho bazokukhomba kanje. Usuqaleni ukuthi uJesu Kristu inkosi, asiyazi into eshoyo wena. Uthi uyachaza. Angithi manje ukushana umoya. Mabe ngekho kumozo uthi uyachaza kuthiwa ingeke. Ngeke. Baxoshiwe abantu baningi emabandleni, baxoshelwe ukuthi bathe uJesu Kristu inkosi. So ke asibamukele, siba-embrace bekude la bekhona, ngoba kanye nathi ekhaya lethu. uNkulunkulu anibusise. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi.